Mlaleli wami, kungenzeka ukuthi ubuyibuza ukuthi ngempela uMax ubambisene nobani kwezothando. Njengoba-ke kuhamba isikhathi, wabavezela abantu, basale nemibuzo eminingi. Ngiqale ngikubingelele, ngikwamukele kwi-TV yethu ehamba phambili. Ngicela wenze sure ukuthi if bungakawupress u-subscribe button, wenze sure ukuthi uyawupressa njengamanje. Uma bungakawupress u-like, wenze sure ukuthi uyawupressa njengamanje. uMax uvezela abantu abaningi ababengayilindele into abengayiveza emva kokugxekwa intombazane noma kuyogxekwa owesifazane. Uyibuzile ukuthi cha, kazi le ndoda ithandana nobani ngempela kulesi sigaba noma-ke kulezi zinto azenzayo. Ngicabanga ukuthi bebuza mayelana ney'nhlamba nendlela nje anokuhlaphaza ngayo, ikakhulu laphana ku-social media waziwa ngo-TikTok. Bafethu, kungenzeka nawe ubuyibuza ukuthi ngempela uMax ubambisene nobani. Cha, umbuzo wakho namhlanje uzokuphendula ngane wethu, uzoyithola nje answer njengoba injalo, njengoba-ke esilandisa uMax mayelana ney'ntombi zakhe, uhambo nje abe nalo mayelana nazo. Ngaphandle komusa isikhathi sakho mntwana esikaya, bamba nayo ividiyo, ngithembe uzoyithokozela. Mina nawe asihlangane laphana kwi-comment section. Hayi bo wezi, sawubona wekhuluma. Awukunjani wekhuluma madoda? Lalela wezi. Mina ngiyayibona i-comment yakho ithi cha makukhona uzisojola nalobhuti. Ngiyakuvuma ntombi. Uyazi le comment yakho angijwayele ukwaphendula ama-comment anjengalawa. Ngoba ama-comment nje okungibukela phansi nawo okungidelela nawo ukuziveza wena ukuthi ungcono kangakanani kunami. Therefore ngeke uzukwazi wena ukujola nami ngoba angikho kwi-level yakho. Cha ngizokuncoma ke wezi ngithi cha i-makeup iyakwenzela ijustice mfowethu. Cha umuhle impela ngenxa ye-makeup. Uyabona futhi i-makeup ungasayiyeka mfowethu i-makeup. Qhubeka nje kuloshuni wakho we-makeup neyinsipho neyinkophe nama-extension. Qhubeka nje lapho mfowethu. Okwamanje ngisafuna mina ukukubona inhlobo yobuhle engidila nayo nje mengabe ngiqondene nowesifazane. Vele wena ukho kule nhlobo mina kule ngidila nayo. Le nhlobo nje engidila nayo awukho wena zi. Qhubeka nje mfowethu uyihambele la uhamba khona uthandwe laba abakuthandayo. Mina awukho kule nhlobo engiyithandayo. Uyabona lo muntu ngifuna nje ukuqala kuyizolo lami ngihambe nawe step by step bese ngifika kwinamhlanje lami la ngikhona ke namhlanje. Njoba ngikhuluma nawe nje lo muntu engihleli naye la endlini yami engikhuluma nawe nginaye. Ngifuna nje ngizogcina lapho ke la kwinamhlanje lami. Uyabona lesithombo sibuka la izolo lami leli. Lo muntu umfowethu ugezile nje waba clean. Wayigcobela uvaseline emlomeni. Akuna amashiya wadwetshiwe. Akuna makeup lana. Inwele ezakhe nje zemvelo. Ubuhle bakhe nje bemvelo. Izolo lami ke le nje ongibona ngiboqokile nje kanje. Ubengithanda nje lo sisi nginjena nje. Bekuyintombi yakwaShembeke le engayithola ivirgin inkosi yami yangicela yathi Max mina ngiyobreakwa uwe. Nangempela ke ngayenza ijustice kule ntokazi. Mhlambe ke ungasuthi uyarobheka ukuthi haya uyiboni ngoba isondele kakhulu kuyicamera. Aka muhle seduze muhle noma ekude bakwethu. Izolo lami ke leli njoba ubona nje. Ake sisukeke kulo siye komunye. Ngesikhathi ngidila nalo bengila futhi at the same time. Uyabona nje obemvelo lobuhle akedwe lutho. Kugeziwe nje kwaba clean kwayigcotshela uvaseline emlomeni. Inwele zemvelo leziya. Inwele nje zemvelo bengigcobela nje imithi eyinwele kuphela. I mean bengithengela nje imithi eyinwele kuphela lapha. Bengingakhosteki nje la njoba ubona nala ungathi urobhekile uthi hayi muhle ngoba useduze kwecamera mhlawumbe ama-filter muhle eseduze muhle kude uye lo hayi suka uyafitha inilana wezi ubuhle bendalo ubuhle bemvelo izandla umzimba uyafana nobuso akukho kumpofu kakhulu okudlula okunye akukho kukhanya kakhulu okudlule wezi ungakhava inila wena. Ayibafana sihlele esitulweni esijikayo sidle iapula ngomese. Uyabona ke la
ngangidli aphula ngomese lana mfowethu ngangikhahlela ushizi ke la angikhahle ungakhava inlana awungitshele nje insizwa eyodwa nje insizwa eyodwa ehlula uMax Makhanya ngokuqonywa awusuka uyabona ngaleli ilanga ke njengoba ubona nje la sasiphuma ehotela lami sasiphuma nje kwelibhukhwe yimi ihotela ngababhukhela nje bobabili sahlangana ehotela sasuka ehotela sangena olwandle sasuka olwandle saphindela ehotela zayikhala ngapha ikhala ngapha ngobodwa nje ubusuku sabhuka 7 days ke lapha elangeni hotela eThekwini laphana eNorth Beach. Bafana wenzani manje walanda bama Brazilian heke wezi buthi wenzani sawubona wekhuluma kunjani wekhuluma madoda awusuka uyabona ngigudla nawe ngo touchline wezimfu wethu ngigudla nawe nje ngo touchline kusayiyo lentokazi lo ayibona nje ibeka isandla phezulu komthondo kusayiyo leya kusayiyo futhi nale lokhu uyibona nje isandla sisuka emthondweni kaMax sawubona wekhuluma kunjani uyabona ke la inamhlanje nake la inamhlanje lami ke leli ke buka yabona nje lwambhede loya mawucheka nje emavidweni uzoyibona leya cover yombhede inamhlanje ke leli lana ke namhlanje nake wezi sawubona wekhuluma ngifuna ubone ukuthi umzimba nobuso kuyafana mfowethu akukho okukhanya kudlula okunye kuthiwa ubuso buyakhanya umzimba umnyama awusawubona wekhuluma izandla zifana nomzimba zifana nentamo zifana nobuso mfowethu into ediwe la ama extension ekhanda kuphela nakhona futhi sengikwenza nje manje ngoba sengiyayithandela mina yena kanandaba nayo yonke lento imini engathi wesithandwa ake uhambe phela nawe ke uyofana nezinye izingane kungaze kuthi uyachoma ngalobuhle bakho bendalo ubuhle nje bendalo bafethu njobona amazipho la amazipho akuona okufakelwa lamashiya akuona ukufakelwa inkophe mawubuka nje umlomo uyabona nje ukuthi kugcotha uvaselina kuphela laphana uyabona kuedwe nje ama extension sawubona wekhuluma zimfowethu angithemba uphendulekile kanye nabanye abazibuzayo ukuthi indoda kabani le sanibonile ke bafowethu kade niyadakwa.